Bona igama umlekeleli wakaMbanjwa impunga yesintu. Namuhla ngifisa ukuthi-ke ngichaze kabanzi ngesinye sezihloko esinohlonze engibhale ngaso kwincwadi yami ethi Sithini Isintu. La ngikhuluma ngesihloko esithi inhloso nesizathu sokufika kwenkolo. Yabona mawubuka indlela inkolo yafika ngayo, ayifikanga kahle. Abanikazi bayo bafika nayo bazoyisebenzisa njenganesikhali esikhulu sokuzuza umbuso wokhokho bethu. Masingakhuluma isiminya, imisinsi yokuzimilela kuleli lengabadi yayingasona uNkulunkulu, yayivela ikholwa kowayo, ithemeleza, ishisa impepho, ixhumane namathamba alele phansi kothuli lomhlaba, amathamba alele abese exhumana nomkhulu womkhulu, lona kule nkathi yanamuhla esenithi uNkulunkulu okanye sesithi uNkulunkulu. Lelo gama elithi uNkulunkulu akulona igama elisolimini lwethu, kodwa liyigama eliwumfakela. Ngesizathu sokuthi ngisho abalobi incwadi bagcina nabo sebeloba umlando wabantu abamhlophe, kube sekudlebeleka konke okungekona okwethu kube sekushabalala okwamazolo ebona ilanga. Le nkolo ngenkathi yafika njenganesikhali esikhulu sokuzozuza umbuso wokhokho bethu. Kwakuyisibhamu kwesokuphonsa, kuyiBhayibheli kwesikamama. Okhokho bethu abazange bashunyayezwa kodwa bahlaselwa. Uma ungahlehla nomlando uye emuva uzothola ukuthi kwachitheka igazi ngenkathi kugaseleka abantu abamhlophe kuleli lengabadi. Befuna ukuzozuza umbuso wokhokho bethu, bathe befika base becabanga ukuthi into enhle kumele ukuthi bayenze kuthina kodwa ibiyimbi ukuthi basinikeze inkolo yabo. Le nkolo engasisizi ngalutho, kodwa le nkolo okwenzakalayo ngayo silwa sodwa thina siyisizwe esimpisholo, siphikisana sodwa. Kumanje njengongilalele nje usunenkinga yaloko engikushoyo ngoba vele abamhlophe bayifaka leyo nsila kuwena ukuthi masiyigxeka le nkolo abafika nayo bese siphikisana sodwa. Basilahla basiqeda basikhipha enkolweni yokhokho bethu, inkolo yesintu okuyinkolo egqugquzela inhlonipho komunye, umuntu ewumuntu ngabantu, izandla zigezana. Sekwaya konke lokho. Phela banjalo abantu abamhlophe. Bathi mabesibuka siyisizwe esimpisholo bathola ukuthi thina sisizwe esidume ngenhlonipho, base beyishaya beyiqeda inhlonipho kuthina. Basinikeza inkolo yabo engayiqhakambisa inhlonipho. Basinikeza inkolo yabo ephambene nesintu sethu. Ngokwesintu sethu inhlonipho iyinto ehamba phambili ngaso sonke isikhathi. Owesifazane thina sazi ukuthi uma kukhona amadoda akami ngenyawo kodwa uyathoba. Kodwa le nkolo yokufika ngesizathu sokuthi vele babefuna ukuqeda inhlonipho kuthina, bathi abesifazane balungile bangama emabandleni bashumayele kukhona amadoda. Hayi sizwe sikaMthaniya ngeke. Labantu laba babengeke bafike basilethele inkolo ezosisiza, vele ukusilethela kwabo inkolo isizathu sasisinye. Kwawukuthi basiphambanise basiqede nentando kaMdali nala uNkulunkulu esidale wasibeka khona. Mangisho ngolimi ozolizwa ngikhuluma ngomkhulu womkhulu, uMvelinqadi. Le nkolo ayizange ifike ngoba izosisiza, ayisizi ngalutho futhi. Uzokhumbula ukuthi ngenkathi abantu bamhlophe befika bephila la kwisizwe sengabadi, babengafuni ukolahla itshe lentaba endaweni eyodwa nabantu abampisholo, bengafuni ukochitha amanzi endaweni eyodwa nabantu abampisholo. Babengasinika kanjani inkolo ezosisiza na? Angingageqa amagula ngithe ngilobile kwincwadi esihloko sithi Sithini Isintu. Uma ufisa ukufunda kabanzi ngalowo mlando uyozitholela yona le ncwadi, iyatholakala nakuyona impunga yesintu. Ngibonge.